Emaejini. Oh, lasuka lahlala, lasuka lahlala, lisesenta, lisemaejini. Oh, laduma nje, oh, laduma nje, oh, laduma nje, oh, lasuka lahlala, lasuka lahlala, lisesenta, lisemaejini. Oh, laduma. Umuskwele pambana nopogo, umuskwele pambana nopogo, mina ngidlala ingoma, mina ngidlala ingoma, wena udlala ukoma, wena udlala, yeah, wena umuskwele pambana nopogo, mina ngidlala ingoma, mina ngidlala ingoma, wena udlala ukoma, wena udlala, yeah, wena umuskwele pambana nopogo. Bayothi beshone entshonalanga womaskanda, uyobushona empumalanga nobunono. Bayothi bashone empumalanga womaskanda, uyobushona entshonalanga ngobunono. Ewe nomuswele pambana nopogo, pambana nopogo. Waningela ngegazi lami wabesiza, wawutshensenyena lesilamkuba. Waningela ngegazi lami wabesiza, wawutshensenyena lesilamkuba. Waningela ngegazi lami lalendleleni, wawutshensenyena lesilamkuba. Waningela ngegazi lami lalendleleni, wawutshensenyena lesilamkuba. Waningela ngegazi lami wabesiza, wawutshensenyena lesilamkuba. Uqamba mangitshela abantu uyalamula, ngilamula kanjani beniqhathwa nguwe? Uqamba mangitshela abantu uyalamula, kodwa uyalamula kanjani beniqhathwa nguwe? Maxovizwe mngani, maxovizwe mngani, nakufa bantu. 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 Ungangubona ngakubeletha mnganami, mina ngazi noma ngaqhumejeni. Ungangubona ngakubeletha mnganami, mina ngazi noma ngaqhumejeni. Ungangubona ngakubeletha mnganami, onama ngazi noma ngaqhumejeni. Yamemeza indlovu emnyama yasekunongweni lizela zonke izizwe nje lapha shawamziyakhi bayizwile lo mngani. Usayimina njalo wethu kuthatha amatshe ambayisikazi aphinde ayithathe kusikiki kudla unqenqene. Umqhele wethu waze ulingane wesangoma. Ngasho kudala ngathi. Imathi ngumalamba zehembe lakhe ngifaka mathambo ziyizitha uhlamba ngigijima ngetiye ngithe thula dunudunu sengifile zinhlamba zomasiko maqhalaza shihele ugcwele lwefamono magijaza ibuku yokunamandla webhuliti obhunye indovu nomboko wakhe ngimdala ngimdala engo ebafane uthi khuphuka ushinguzi ngimdala ngimdala engo ebafane uthi khuphuka ushinguzi ushinguzi uthi khuphuka ushinguzi ushinguzi uthi khuphuka ushinguzi imwadu ngimala setele ngamkhanda u7 ne20 sithakupe njengwane logodli ukuthi isi lembethi isumba sefa mabayizona imwadu ngunqaba katshelana ngumqondo kaMessi inqami yenqaba uqonda inqoleni iqonda ukunqoba amaqola aququthi umqwayi vele ukuhlehla kwenqama kusibaleka kodwa isikola namandla unqoba izitha zayo isiki senkolo sakujithi umanukelana hawu madoda sekunjalo kunje ngithi kunje ngithi kunje ngithi kunje yazi ukuthi anginishaye bafana mane inkinga yeni yodwa nizosuke ningininde niyaninindana nina inkinga yami bafana bami izinga lami liphezulu kakhulu kuneli ngeke nisangikhona sidala manje uma ngithi ngiyaninaka ngizose ningininde ngokuphupha ningithelele ngokwahluleka ningithelele ngale nto nje niyiyo nje lo angikho bafana niyaleva ngithi wozanini wemadoda sekunjalo bafana bakithi nginishaye ngiqala ngobani-ke kule game woza ndoda woza ndoda kuphela cha ngoba kusheshe nje uye la cha kuzibiziwe ngihlanyela awuthi vele ngishayela lo awuthi ngishayela lo ukuthi woza ukuthi umntwana wami nazibo wena ngomsila kaxama ujikiza emanzini ujikiza kwesehlala imphongolo kayibheki iguqile umthwalo wezolo usuze wasuza amaqejo ulahla amagahlana wena ungumkhuthuzi weyigcile okhuthuze emaqejo akhala amaphepha iphi imali kaKhehlelezi cha Khehlelezi wanginika nje leya mali wayethi angigqoke ijakhethi lutho wena uhambe wayothi uKhehlelezi uma ngabe efuna ukuthi uze emcimbini akakhokhelele mali ngoba khona lapho uyakhona uthe mnika le mali washaya wachitha mfana kithi awuphindanga wabamba amafonana uthe uma ngabe sethi uyayifuna imali yakhe bheka awuphindanga watholakala phila mkhulu efoni sikubona usuphosta kwa-Facebook hhayi futhi mkhulu amfonele sibona uzomthola amfonele mkhulu amfonele. Hello baba kunjani? Yes brother. Yes brother. Kunjani? Yeah, sure. Siyaphila. Ithi mina office ngicela i-payment Ngicela ngidlula emaphoyiseni la 33 days. Yeah, after maybe about 30 minutes. Ukhuluma noKhehlelezi ngicela ukuthi ubuyele kumina ma usudlule emaphoyiseni mhlawumbe uthuma ne. Alright, kasha. Bangifana isikuzana afika mama welele uyisima ngempela wena nto ehlangene nekhanda ngoba waxosha uma wengane yakho wathi awusafuna kumbona ngoba ukhonza idlozi wena ukhonza idimoni angithi phela wena usindisiwe waxosha ngisho ingane yakho uqobo nagcina nini nje ukumbona eshushe nompuphu uyisima singenakuzwela wena ngishushilise ngangifakazela ushilise shone lo ma wakhe khona makazivele ngisho kuba kazikhiphe ngisho indikidiki kodwa kuthe makuvele isifo enkandla kudlu ney'nqola wena nozwela ulwa izimpi zakho ngesifo fana mngeke uzimngene izwe enganeni wadla ushuthi wena usuyashutha manje umnikele awu mfana kithi awu kulungile wena akuvuyithandi into enenkandla zimeya zasenkandla ubona sele ngesihlahla seshutha naso ungizwe lona yigugu kubona mfana ngobe ngwasenkandla zwile mhlosa pheli kwaZuma mfana balala ngawe bavuka ngawe ngoba nje kusenkandla wangihlekisa mngwanami usushutha utshitshane ezobingelela itekisi wagiya ngaye ngobe ngwakaMpungoza enkandla. kanjani? Igcino nazokubona kamusa sokuphakela wena. Jabula ufe mngani uma uthola umsebenzi enkandla. Yeyi, ngathi ezulwini. Yeyi, hawu mina wakwangibona ngakini. Igugu kuwe. Baningi abafana bangakini mfana wami abahamba nami kodwa ngeke uzubone ngishushumbise eduze kwabo ngoba ulona igugu kimi. Ophe umfo kaManqele, ngosibisi umfo kaManqele. Insizwa ihamba nami lezo kodwa ngeke uzubone ngigugushe eduze kwakhe ngoba into enawe yini phakathi. Angazi vele ukuthi angenze njani Nkosi yami. Angisakunyanyi lokho komasondo. Wey. Nkosi yami. Uvele ukuthi angibuyise bomvinyongo. Hayi lento le. Wena uyisima ngempela wena sakansimbi ubonakale ngokuthwala ikhanda lokukhubazeka ulibhekise kwelaseNgilandi kwelaMangisi. Safike zehla ihlathi. Weniyo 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 angishuthe nokhuzane. Weniyo weniyo kuze kuphele upapa mfana. Awazi wandawo mfana wamhlala phansi hlehla bese nakapha. Phuma nimdala kunawe hlala phansi hlala phansi. Leli volontiya lasemabhidi hey wakhala ukhalela igwili mfana wami ufuna zikufake emcimbini kokogcotshwa kwesilo lapha uthi ubona mina kwiposta. Hawu ungavunule ngisho ukuvunula mfana wami ungenathekhe ngisho esimenye. Kuyoba nini mfana wami uphila ngegazi lami ufihle kubantu uzenze ngathi uyayimela kanti ayikho lento yakho. Uyazi ngihlale ngixoxa njalo ngihlale ngithi ngizobe ngikhulume nawe. Mhlawumbe ungavuma nje. Mhlawumbe ungajabula nje. Asabathi yozama kwasasa mfana mhlawumbe khona ezingabuya. Khubazekile ncebo. Hayi amnekile. Hey, yeah, wangihlekisa mnganami. Ubeshela bale UK. Sebeki-interviewer ke. Hey, bayitshela umuntu ekhuluma isilungu. Ngathi ngizwa lalela manje ngishiye wa-interview la. Ngizoqhakambisa isiZulu. Laba awusazi. Yeah, yokanisile baba nami. Sakubona. Hawu nawe usungena ne-mic stage wena ne-mic. Kodwa uyazenza mina ndoda. Hayi ufuna ngisho ukufihla wena manje ayisuka. Hawu. Awenza into zakho nihlukane namphana. Awuzwa uthanda. Isibizi sangoma noma ngiziyeke. Hayi isibizi ngangibizile nje. Ngisibize nisangoma noma ngiziyeke. Hawu kahle mfethu kahle kahle kahle. Hawu hawu. Kahle ngoma umfana wakini lapho umkhulekelwa. Eweshalo mfana ingoma. Nawe ngangoma nomcimbi wakho uthi uhambe kahle. Akona mfowethu nezo leqinisa wena. Hayi asahambe ndoda. Yelela kabi. Mangakuyeka uzomilintile. Hayi ukushaya kancane. Hayi ukushaya kakhulu unethwanzi twanzi kule game. Kulem kwesaba. Bafunana abafazi. Yena washaya iminika abafazi. Yena washaya mina. Yena abafazi. Bahlangana nabafazi. Ngishaya ngabe impela mngani wami ngoba yibo baziyo ukuthi bangabantu emhlabeni awazi umuntu wonke omunye umuntu uyamthuka nje. Uyamthuka nje. Wena uhlonipha lo muntu othi umfazi wakho kuphe. Kahle kahle nomfazi wena wamthatha waqala nini? Ziphi ithombe? Apho maviki uthanda kangaka ukushutha. Wazi wayishutha ngisho usendlini encane. Ziphi ithombe zabafazi bakho begana wena? Wena wabiza umshitho wezangoma nje ugidisa izangoma nje wabiza ithende zokudla kwandiyo wasuzumshada. Uma ngabe bashada pho bayishintshe ngani ibonga. Namanje njalo ngaze ngiyibone ingane encane. Phela mina ngisabe lutho angikwesabi ngishintshe ngayisho. Angiyisoli ngento ngayisho ngiyinsizwa mina mfana wami. Wena uyisehla senyuka njengeshongololo usiphusha nzonda fike ngosizo sime sempisi ivele endlala. Umzungezi wethu lapho uninda. Utshela mina wethu nguseqamazondo njengamazolo ngumfusekamba ziyaqina ezoku. Yabonga inkunzi engenaluvalo yazonde engenamehliso. Uzanda zimaqubu ngokuqubula utwayo umafunza thekelo kwegqamsoshwana. Ngiqashule idindi ziboshiwe zendlu. Imoto ngomshayi wentombi phambi kwesoka julu bafazilizela mama wangena umakoti ekhaya. Awunali independent ka-24 webani. Hey, awulandi. Umuze uxhaza amanje. Lesigisi. Asiyaphula isigisi. Qashula intamo, qashula yonke into. Yefana wami, lalela. Ungaphindi udlalele kimi, yezwa? Ungaphindi udlalele kimi. Ngikuthethwa singamabomu, ngiyabhaza. Ngibethe zakho mfana wami, hey. Wena ngangidizisa wena. Wandiza, awufiki. Awuthi ngikushiye khona kanje. Awu mkhaya, awu mkhaya wami madoda, uzoqothamela ingane, ufuna ukwehliswa inyuka ingane, uvunule nemvunulo eyizidwedwe, ngehlenyuka nengane ngenxa nje yokuzonda umfana omncane waseMandaba, omncane waseMandaba nkosi yami. Awumfana nje, awumfana nje nkosi yami oyihloniphelayo nje uyimina. Awena, awuyayiphoxa wena. Yeyi ngake ngahlangana nawe mfana ngithi phela ngisakwazi kade ngagcina. Uswaba kubi kanje, uswafana nesele. Ummisa nomajana. Awungayihlaba le ngoma ndoda, kwajabula umfowethu omdala umabhabhalazi mabili, kwajabula umfowethu uBhulu, kwajabula umtakala nombozi engane, kwaze kwazojabula umfowethu omdala umaphoyisa. Zasha. Asabe wena utshani mfokandlovu. Unqomo ziyahlehla, ziyaxega izinja zamapisi, ziyazala zanyelezela umpama yeva, iyagada iyaxega. Umpama yeshingi iyagada yaphindelela ithi babize bonke abakwini. Umponga mpisi lapho ngiphisi usandla senkawu mankonofelo nogwaja lozinkundla ngokulala mazolo. Uhlanga isimabele esigudwe emaqedelo athi uthu. Phansi bathini. Ngithe ngiyayiqeda le ndaba, ngiyayiqeda, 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 ngithi nya. Hayi, shaloba.